Yaba mfowethu, ubanjena ke uma usufaka impahla ebizayo okuthiwa ke i-the legend undefeated. Mhlanuka imithetho bafowethu yalezi mpahla zakwa undefeated. Awulwi, kuthiwa ngimtshele kanjalo umvelase, awulwi ugqoke leli jacket, awulwi ugqoke le mpahla. You understand? Awusiphuzi isiqatha ugqoke le mpahla. Yazi, awuhambi ngeenyawo ibanga elide elingango-40 kilometers ugqoke le mpahla. Please. Ya, awufaki uphaqa ka-R30 uma ugqoke le mpahla. Awumbingeleli umuntu ongagezile uma ugqoke le mpahla. Awukhulumi nomuntu okhulumela ukudla uma ugqoke le mpahla yakwa-The Legend. Itholakala around Carlton Center eGoli, Johannesburg. Ngena ephejini lami uzothola more ngalezi mpahla. Angimfuni umuntu oyisiyoyoyo mina ongakwazi ukugqoka. Usefake le nto-ke manje, le nto lena nophaqa-ke manje baselokhuzana. Ya, ubanjena-ke uma usugqoke le mpahla bafowethu. Iyatholakala, leli jacket liwu-600 kuphela. Okwamanje liwu-600 leli jacket leli. Ziningi-ke iy'mpahla, ayikho impahla engekho la ekhaya. Thank you very much. Ubanje. Thank you. Ngaphakathi inje, ngaphakathi. Ngishabo ngaphakathi yayo. Ya. Awufaki i-polo neck ngaphakathi kwaleli jacket. Eish.